Abalandeli be-Chiefs nasemzimeni sobambelele. Abamaziyo ngesikhathi sakhe banokumfanisa manje mabembona. Kanti-ke abangamazi bakhombisa isithombe sasebusheni bakhe banokusiphikisa. Babazibhadi-ke mase sibaxoxela ngeminyaka yakhe. Welcome to South Africa. Lapho sine ethandana khona nobaba abangamzala ke kuyise kamzalayo kamazi selokhu wazala. Sanibonani. Right? Beniyeni. Abe nikhazimula esithombeni zenu. Kepha-ke amagama eniwakhipha ngemlomo yenu ahlabahlukele enhliziyweni yomuntu ngoba phela afananise nezinhliziyo zenu ezigaya izibozi zenzondo umona ukwehlulela. Kusho kusikhalela-ke umfana omncane elibona ikusasa lakhe lifiphalala. Ethi nokufake mina kusangivakashela kuyacaca ukuthi kuthanda laba abaphilayo ngiyinike mina ngizidlelwa zinkinga zomhlaba. Phela mina ngiyinkomendla yodwa anginabane ongithandayo kulo mhlaba. Ukufake kuthanda laba abathandwayo ngoba kuthanda ukubona abantu bekhala. Habeke nibahleke emzimbeni yenu, habe nikhazimula esithombeni zenu. Mina-ke ngunondaba angiyona imbongi. Ngisithandela nje ukuxoxa izindaba. Sekwanele ukusikhalela umfana njengiyise wakhe. Sekwanele sesahlalele uvaleni kuhle kwezinyonzi qapha abazingela uqhuma kwesilingi namatshe. Nomuntu engabe sibalekela kuyena sifukamele sibalekela yena ngobani. Kwenze njani senzeni kwanele. Namuhla indaki ibekelwe amazolo sungamani ungibulala. Kungcono ngizofa ngiyiqhawe ngivikela umuntu ongakwazi ukusivikela wena. Uyivaka esihlaba besifazane abanganawo amandla okusivikela. Kwanele mina-ke ngunondaba angiyona imbongi ngisithandela nje ukuxoxa indaba. Thina-ke safunda ukwamukela sangatshela izinto ekumele sizamukele. Abanye bethu izindlela zabo zivaliwe zokuya kampumelelo. Ngoba sathi sesamukela sagcina sesamukela namazwi anosizi kanye nezinyembezi zabantu esabonayo sangaxolisa. Thina-ke safundisa ukwamukela izinto kumele sizamukele sangatshela zona. Mina-ke ngunondaba angiyona